ekhaya. Siyanamukela kwindaba zethu zakwaNal'ibali. Ubuwazi ukuthi inganekwane ayigcini nje ukuthi sifundise izinto ezintsha kuphela, kodwa siza ngisho imiqondo yethu ukuthi ihambe isabalale. Injalo nje. Phela kwinganekwane ungabona ngisho umuntu endiza. Yingakho isihloko sendaba yethu namhlanje ithi nje kungenzeka noma yini. Lalela-ke nabo abangani bethu abane besixoxela yona le ndaba. Mina ngithi nje kwesukasukela. Usikhukhukazi namachwane akhe amancane amathathu babehlala ensimini noNkomazi. uNkomazi wayethanda ukuklaba njengoba wayehamba indlela yonke enqamula ensimini eyovakashela umngane wakhe usikhukhukazi. Kodwa izikhathi zazinzima, imvula ifike sekuphuzile futhi kunotshani obuncane kakhulu. uNkomazi wayelambe kakhulu njengoba wayesondela kancane ehhokweni likaSikhukhukazi. Phela umnikazi wepulazi wayekhohlwe ukuthenga utshani obomile. uSikhukhukazi wajabula kakhulu ebona umngane wakhe uNkomazi. Sawubona mngane wami, kusho uSikhukhukazi. Yithi ngikulethele amanzi abandayo aqhabulayo uphuza. Kumele ukuthi unxanyiwe. Ngemva uhambe ibanga elide kangaka, uSikhukhukazi wayesephuthuma eyokhelela uNkomazi amanzi. Njengoba uNkomazi wayelele ngaphansi komthunzi wesihlahla esikhulu samefa, amachwane amathathu amancane ayedlala eduze naye. Ayezibutubutwana futhi eyelo, njengezimbali zesihlahla iThebuba, lesi uNkomazi ayesibona ngezinye izikhathi entwasahlobo. Isisu sikaNkomazi sabubula futhi saduma njengoba wayebukela amachwane edlala. Waphakamisa ikhanda lakhe waswabuka ngenhlokohlombe lakhe ngokungathi ushawa unembeza. Okokuqala ngakwesokudla, kwesibili ngakwesobunxele, kwesithathu okwesokudla futhi. uSikhukhukazi wayengabonwa ndawo. Manje-ke izinkomazi azivamile ukudla inyama. Kodwa khumbula, kungenzeka noma yini. uNkomazi wayeselambe kakhulu kangangokuba ngaphambi kokuba acabange wagxumama ngezinyawo wase waqala ukugijimisa izibutubutwana ezincane eziyelo. Amachwane amathathu asakazeka phambi kwakaNkomazi ejeqeza ngobumnene ethi, "Sishesha njengombane, sijike eduze, ngeke usibambe noma ungazama." Ngaso leso sikhathi uSikhukhukazi wabuya ephathele uNkomazi amanzi. Wabuka izikhatha zothu lezi zingaphezu kwamachwane akhe amancane. "Kwenzakalani lapha?" kubuza uSikhukhukazi emamatheka ebheke amachwane amathathu. uNkomazi udlala ngokuthi asibambe amachwane ejeqeza, eba yizibhodongo, elinye phezu kwelinye, imilenze iphezulu emoyeni. Kodwa nawe uthatha kancane entshiyoza, ayesegxumela phezulu futhi egijima, engena ephuma ngaphansi kwemilenze kaNkomazi, ayemkhombisa indlela ayeshesha ngayo. "Musani ukukhathalisa umngane wethu," kusho uSikhukhukazi, ekekela etshela amachwane akhe, ngaphambi kokuba ahambe ayolanda ukudla okulula okwengeziwe elandela uNkomazi. Njengoba uSikhukhukazi wayesesithela, uNkomazi wagijima wajaha amachwane futhi ezama ngamandla onke ukubamba elilodwa kungenani, kodwa amana saphazeka nje ngokushesha ecula, "Sishesha njengombane, sijike eduze, angeke usibambe noma ungazama." Njengoba uSikhukhukazi esebuya namanzi kaNkomazi, ulimi lukaNkomazi lwalulenga ngaphandle komlomo wakhe. Futhi ngomthamo owodwa omkhulu wagwinya amanzi lawo uNkomazi awebeke phambi kwakhe. Kodwa nje uSikhukhukazi wazibuza ukuthi ngabe kwenze njani. Kodwa uNkomazi wamane wagwinya amanzi ngokushesha lawo uSikhukhukazi ayembekele wena phambi kwakhe. Ahlale engaphansi kwezinyawo zothile, athanda ukudlala, kusho uSikhukhukazi. Okungenani ngiyazi ukuthi aphephile okhozini. uSikhukhukazi wabheka phezulu, wayesemamatheka ebuka uNkomazi. "Ngiyabonga ngigadela abantwana bami ngisahambile," phela etshela umngani wakhe. uNkomazi wayazi ukuthi angalona iqiniso, futhi nakuba azizwa kabi, wamane wavuma enqabuzisa ikhanda lakhe ngokukhathala. Manje-ke uNkomazi wayesefile indlala. Ukujahana namachwane wamqeda wonke amandla. Ngemva kwesikhathi esithile, uNkomazi wasukuma wavalelisa kuSikhukhukazi, ezibuza ukuthi uzokwazi yini ukuhamba le ndlela ende kangaka ebuyela kwakhe. Ngesikhathi esefika kwakhe, amathunzi akusihla ayeseqala ukubukeka emade phansi. Wakhululeka lapho ebona indunduma enkulu yotshani obomile obabulethwe ngumnikazi wepulazi.
Ngesikhathi esedla akazange eme. Wadla wasutha kakhulu. Kangangoba wantanta waze wayofika enyangeni njengebhaluni elikhulu elinemibalabala. Phela khumbula kungenzeka noma yini. Kosikosi yaphela. Hawu yaze yamnandi nansi indaba. Okwamanje ake sithi jukujukujuku imiqondo yethu. Ke sicabanga isiphethe esisha kusakule ndaba. Awucabange nje unkomazi wayengenze njani uma kuthiwa wathi efika endlini wathola ukuthi ubutshano bomile bowuthi akudle akukho. Wayengenze njani? Ake ucabange. Biza abangani ucela umuntu omdala uthathe ipeni nephepha ebese niqhamuka nesiphetho esisha njenganampa abangani bethu. Mina ngithi nje nisale kahle emakhaya.